Salibonani, salibonani bafowethu ngezindawo ngezindawo lapho elingabe likhona. Thanda ukuhalelisa abafowethu abasendleleni njengamanje abayalubhekise eZimbabwe. Ngithi ummeli wamaphalamende, ummeli wakho konke, ummeli wamabhayibhili, ummeli wabantu besimame, ummeli wabafazi, ummeli wamachovu bamabhasikili. Ngithi bafowethu, ibhobhojane, insimbi enkulu, insimbi yabelungu, usonto enzima, isigaxa amaketane, inkabi ezikhwifizwa amagwebo omoya zilubhekise phansi khona le kwelaseZimbabwe bafowethu, ziphakamisela ithawulo laseZimbabwe phezulu. Ngisithi ayikhuphuke inkabi lapha, ayikhuphuke inkabi lapha. Lo lihalaliselayo ngumeli naye njalo futhi obuya phansi le kwelakosogwala, kwelakosogwala, induna yami ngusogwala bafowethu. Ngithi bafowethu, ndlela enhle, ndlela enhle, ndlela enhle, maqhawe akithi ezingasoze zafa zaphela umlando. Ngingumeli wenu njalo, umeli wamaphalamende, umeli wamabhayibhili, umeli wakho konke, umeli wabantu besimame, umeli wabafazi. Ngithi maqhawe, ayikhuphuke inkabi lapho, ayikhuphuke inkabi lapho, sokuhlwile bafowethu. Ngithi hhayi.